Ngashima. Ngibona nje ngilengoqinile. Mntaka inamba nje wena. Sorry futhi ngeze ngikwazi ukunika inamba. Hayi bona ngumuntu engihlalele ngithi uyangifaka noma uyangikhipha. Ngiyakhipha. Lalela la ngiyabonga ukuthi ungikhiphe enhluphe ngizothanda kodwa uyangifaka noma uyangikhipha. Ngiyakhipha sorry futhi ngeke ngikwazi ukuthatha. Ngixolisa shame. Ngixolele futhi hayi. Hawu, ngiqonde kahle kanjena kodwa. Phela kusukundela umuntu. Hayi hamba manje. Anginanda. Dala kuphi nje? Ibonga ekhathali ibheka imali ibona ngidlanga ngizosukela ibona nangumuntu bo angihlanyele. Wentombazane mbumbulo. Ushiya ingane ibhoshile. Izocawuza izophephuka. Ilambile idle iqine ukudla idumbe eluhambe ekuseni. Cabangani? Lokhu ufazana abadoda la. Hayi cha malume bengisazohamba nje iphipha ingane Nkosi yami ngiyacela malume ngicela. Ushiya ingane ibhoshile. Ngiyacela malume iyophephuka. Iqine ukudla idumbe ekuseni eluhambe. Ayi ngizohamba